Yimangcamane ngithi lalelani la. Phela labantwana sengitfolile ukuthi bafele baya le kulabaphansi bethiya phela tela luphume. Hey bayayithatha yaluphume ngithi bambe kushisa. Ngathi angeke ngishelelise. Hawu Loshice. Oh uladi wena uladi. You know me very well uthi ngetindzaba ngiphambili phela mina ngihlakaniphe ngidlula nina. Mina ngivile ukuthi labantwana nabo sebahambile manje bayawufuna letikhiya tokuthatha lela luphume lapha. Manje ngiyati ukuthi futhi kuthi thina sithathile luphume bakuthethe kuwe. Phika ngive. Ningayithathi kabi bomnakethu isuke yashelela eshewini yashelela yangena endlebeni tabo kodwa ningayithathi kabi phela simehlane singazivala shewu. Hayi bomnakethu, khululekani nina. Ngeke bayitfole naluphume bayoyitfola ngifile. Phela thina sitimbanze bona bamagcolo. Ngeke baze bangiphice. Simfu sibutwana kimi. Phela thina nikhumbule ukuthi sinetimoto letiphilile tihambe tifike nalekagogo eswatini. Hawu, awuva-ke ngikutshelile mina lo shici uyamva-ke sigacekile phela ngimthembile kula makhambi esintu yeyi bayingoti banalo mfati wabhudi lomkhulu yeyi bayingoti bayingoti Yebo Ngcamane. Uyahlala sigacekile ngoba ilaluphume bathi batayithatha atsandza angatsandzi aphila noma afile akhala noma ajabulile manje nina nginikeni isimehlane ngivale lesheku. Hawu lo shice ngeke uze usigebenge uma ufuna simehlane khuluma kahle ah kodwa namhla ngeke usithole hawu hawu dlala ngathi wena. Lushika mfondini, nigqiba nini ngale nto endiyibayo? Ngoba ngiyoyika mfondini ukubana uzoba ibanjwa. Ngawugqiba mhla waphuma endzabeni jakithi. Hayi mfondini Lushiqe, hayi uqumbele ntoni? Andikwenzanga nto mfondini. Uqumbele ntoni? Hayi mfondini, ungayithathi ngemawala mfondini mane. Yathi ngikwatiswa nginabo mnakethu mfondini. Abafuni ukunginika simehlane futhi abafuni ukunginika imali yesimehlane. Uyathi mfondini khona into lesengiyicabangako. Nyalo ngifuna ukuthi ngitshele labantwana babhuti liqiniso ngibatshele konke lebakwendako kusethekile futhi ngifuna kubatshela ukuthi sethekile ngathi kulabafati babhuti khona into layendako phela ngabathola. Ah loshiqa mfowethu, ufuna ukuthini kumina? Usethekile nosigaqekile ufuna ungitshela ukuthi bethwele amakhanda engenalutho nje la kubona. Bengayenza kanjani into efana nale? Usethekile pho engamthatha kanjani umfazi kamfowenu? Umfowenu usitatuka umbeka endaweni yakhe yokugcina insuku ey'ntathu nje endlulile. Hayi bayangiphoqa. Usigaqekile pho. Ngiyitshela ukuthi uyawazi nje amasiko. Hawu mfowethu, labantu badosana nje ngothisha omanzi. Ayikho into yabo. That's what I need from my.